Siyabingelela kuphinda lapho ekufikele khona le video. Makube kuhle, makube mhlophe, makukhanye kuyihlabathi izolwandle. Siyathokoza, siyacama gusha emakhosini, makube kuhle. Njengoba ngishilo-ke ngathi umsebenzi uqalile, asihlehli, siyaqhubeka. Sila emhosheni njengamanje, umhosha wangakithi lo, sizokha nayi induku, ibhuma leli. Uma ngaphane uwumuntu wesifazane unenkinga yokuthola abantwana, iyasiza le nduku, ibhuma. Nazi iy'mpande zakhona, iy'mpande zakhona lezi iy'mpande zebhuma, yazibona zimhlophe kanjani ngaphakathi. Ungazi uthi ingqwaqwathi. Uyazithatha-ke lezi iy'mpande, uzithathe lezi iy'mpande uziqobe, uziqobe, ubese uthola ugobo, bathi abanye uphuzi lomlambo noma uphuzi lamanzi, kuya ngokuthi nibiza kanjani ngakini. Ithathe lento ubese uthola ulentuzana ujinja uyipheke yonke, ubese uthola amahlamvu kagwava ase-fresh, waqobe ufake phakathi ukupheke ukubilisa. Yonke lento lena uzobe se uyiphuza ngenkathi le uyiphuza lento lena iya lapha esibelethweni, iyasiklina isibeletho, ikline ukuze ukwazi ukuthi uthole abantwana, inzalo ibe khona. Noma kuthiwa futhi mhlambe unenkinga yokuthi umzimba wakho ugcwele kakhulu amanzi, mhlawumbe uvuvukele, mhlawumbe umuntu ovuvukalelwa iy'nyawo, uyakwazi ukuyisebenzisa le mbiza ulokwane uyiphuza, izokwazi ukuthi imunce lawo manzi lawo akhona emzimbeni wakho. Nangaphane futhi kuwukuthi uwumuntu wesilisa, unenkinga yokuthi induku yakho ayivuki ngendlela, ayisebenzi ngale ndlela le efanele ngayo. Nawe le mbiza le ngiyalelo mama ingakwazi ukuthi ikusize, ikline ngaphakathi, ikwazi ukuthi induku ivuke kahle, zonke izinto ozenzayo zenzeke kahle. Ikade-ke le nduku lena ngoba iyawakhipha amawele noma ama-triplets uma kuwukuthi uye ngamandla kuyona. Kodwa kona okubalulekile ukuthi wena ngale mpande nje uzokwazi ukuthi uphile, izinto zakho zenzeke. Uyayibo ukuthi imhlophe qhwa. Ekagobho uma kuwuthi uyayivula kanje, ekagobho ingathi iyelo, uyabona, iba ngathi iyelo ngaphakathi. So izokusiza-ke lento ukuthi ukwazi ukuthi ulungise lesi simo sakho. And as okunye, uma ngaphane kuwukuthi unenkinga yesilonda, kuthiwa ukuthi isilonda sakho sivuza amanzi nje impela, asifuni ukuphola, sivuza amanzi. Awungiphe le engathi clean wenkanyamba impande, ngihlephulele yona nje. Ungihlephulele le ngathi clean. Isilonda sakho sivuza amanzi, siyahlupha nje impela ngamanzi. Uthatha yona le mpande le, ubese uyothola ilentuzana, ubhanana, ikhasi likabhanana elibuhlaza noma elomile, ukuhlanganise konke, ukushise, kushe kube yinsizwa, ubese uthola umgogodla wenhlwathi ufake la, ubese uthola umuthi ekuthiwa unsukumbili, ubese uthola umnsinsi, ukushise konke lento, ishise yonke lento ibe yinsizwa. Mase iyinsizi lento uzobe uyayithatha izitaputapu injalo, uyihlanganise, mhlawumbe uyifaka amanzi. Uma kuthi unawo amafutha enhlwathi, ufaka amafutha enhlwathi. Uma kuthi unawo amafutha exama, ufaka amafutha exama. Uzobe senje uyanamathisela esilondeni, unamathisele esilondeni yonke le nhlanganisela lena izokwazi ukuthi kusize ikupholise leso silonda, siphole, sibe right. Nangaphane futhi kuwukuthi uwumuntu ohlushwa kakhulu amajaqamba, umuntu onamajaqamba, ayakuhlupha amajaqamba, njalo kancane kancane unamajaqamba nje amajaqamba, thola le nduku le uyipheke, uyibilise, ugeze ngayo, uphinde uyiphuze iyodwa nje kanje, izokwazi ukuthi ikwenzele izinto eziyizimangaliso, ukwazi ukuthi uphile, kube kuhle, kube mhlophe. Makube kuhle-ke, makube mhlophe, kukhanye kuyihlabathi izolwandle. Inamba yami engitholakala kuyona u-083 9471 856, 083 9471 856. Mabaphile-ke abantu, siyabonga.